Simbingelele baba uGodolo Mnyama, simbingelele nababukeli ekhaya, simbingelele lapha esigodlweni esikhulu sakho. Ninjani baba uGodolo Mnyama? Siyaphila baba, ninjani Nkosi yami? Singezwa kuwena. Siyeza lapho uthi uphethe izinto ezinzima kakhulu namhlanje, ufuna ukutshengisa umhlaba wonke ukuthi wena uyindoda ekwaziyo ukuqeda ukuhlupheka, wena uyindoda ekwaziyo ukwenza izinto zenzeke, wena uyindoda enzima kakhulu. Sifike qathatha namhlanje lapha esigodlweni sakho, sifuna ukuzoyibonela mathupha le misebenzi yakho okukhulunywa ngayo, le misebenzi yakho kuhlezi kuthiwa hhayi cha, impela bagodla umnyama ukhona, indoda impela iphethe izinto. Ewe baba, izinto zikhona la ekhaya, zikhona kwangempela ke khehla lami izinto. Uma ufuna izinto wofika la ekhaya uzoyibonela. Ngiyena lo muntu ande kakhulu ngokukhuluma, ngike ngithanda ukuthi umuntu afike ekhaya ezoyibonela. Siyaphilisa, siyajabulisana. Usho ukuthi baba impela uma ngisuke ngifike lapha esigodlweni esikhulu sakho lapha kuwe Godole Omnyama, usho ukuthi uma ngingene lapha siyose kufike ekugcineni? Hhayi ukuthi usuke usufike ekugcineni khehla. Ake ngithi into zakho ngisho noma zifaswa amafindo amangaphi, suke seyivulekile ke khehla lami. Hawu. Ngiyachazela. Usho ukuthi baba uGodole Omnyama, njengoba nje uhleli lapha impela abantu babukeli bebuka izinto ozenzayo, uzenza live bebuka, hhayi ukuthi uzenza ebumnyameni, uzenza wonke umuntu ebuka. Yonke into engiyenza la khehla ngizenza bonke umuntu ebuka, umhlaba wonke ubuka. Ngiphethe nazi izinto zami la, nginazo iy'gubhu zikhona, nginey'gubhu ey'donsa kakhulu, ey'donsa ngamandla, nginey'gubhu ey'donsa kancane, ngibe soba khona-ke la usibushebushe lapha. Cha, ugila imikhuba, into ayenzayo, into ayenzayo nje kuphela ukuthi akujabulise. Usho ukuthi Alikho ngisho igazi lapho-ke khehla. Usho ukuthi namhlanje sophuma sigele lapha esigodlweni, sophuma sibone imanga, sophuma nathi sijabulile lapha. Ake ngithi uyophuma uhleka, ujabulile, uthokozile, ngisho nawe uyothi ufike uxoxa ekhaya, ukhuluma ngento osuke uyibonile, hhayi into ozwe kuthiwa. Hey, ngizoye ngizwe isimanga namhlanje, ngizoye ngizwe isimanga baba uGodole Omnyama namhlanje. Ngiyezwa abantu bakhuluma ngawe, ngizoye ngizwa isimanga namhlanje. Kuthiwa wenza izinto zenzeka, yonke into eyenzayo uyenza umuntu ebuka. Ngiyenza yonke into umuntu ebuka khehla lami. Hawu, hhayi cha, umuntu uyophuma edelile namhlanje. Cha babukeli, ake sibone lapha, usibone ukuthi yini le ngizoba uGodo. Uhlwe ngani kwabanye? Yini yena le yenzayo ezothi uqede ukuhlupheka? Yini lo yenzayo ukuthi umuntu uma efika lapha esigodlweni efuna yonke insebenzo, efuna yonke into ewenza ukuthi umuntu ayiphakame aye phezulu? Usho ukuthi uyabaphakamisa impela ngoba baphakama baya phezulu abantu. Khehla lami, ngibaphakamisa impela abantu. Njengoba ngenza lento engiyenzayo, ngenza umsebenzi wabadala, ngenza umsebenzi wedlozi. Angikudelani namuntu, angikudelani namuntu njengoba ngenza lento engiyenzayo khehla. Uyabona, babili abantu abakwazi ukwenza lento kuphela, engeke ngimushe ngisho nangegama. Uyabona-ke leli, khehla lami, leli uyabona nawe, awuthi ngilivule khehla, awuthi ngilivule ubone, uyabona? Ngiyabona impela, futhi yilo leli liqeda ukuhlupheka baba leli. Uyabona, ungalibona njengebhokisi, into enganomsebenzi nalutho, kodwa lento iqeda nje inhlupheko nje kuphela. Hawu. Iqeda inhlupheko, ungakhali umuntu, ungakhali umndeni, ungabi khona ozothi hayi sokwenzeka ukuthi, hayi sokwenza ukuthi, hayi suka ayikho lento, iy'nyanga dlala ngathi, hayi suka ayikho lento. La uzoyibonela ke lapho. Usho ukuthi baba le ndoda oyiphethe lapho, akho lutho nje lapho, ayikho into ethola. Njengoba ngichaza nje khehla lami, njengoba ngichaza akho lutho nje la khehla lami. Hayi, awuthintithe baba, simbona, awuthintithe. Uyabona-ke le ndoda engiyiphethe la, le ndoda engiyiphethe la khehla lami, indoda engayilanda kude kabi le khehla. Uyabona khehla, angihambi ngedwa, ngihamba namadoda amakhulu la khehla lami. Ngihamba namadoda amakhulu, umazi uzuzu uPablo Gama, uzoba sibushebushe wona madoda engisebenza ngawo. Usho ukuthi uzophuma ngidelile namhlanje lapho, uzophuma ngidelile. Njengoba ngichaza-ke khehla lami, awuke ngikhombisele khehla lami, njengoba ngichazile ngathi angandile kakhulu ngokukhuluma. Usho ukuthi usuqalile ngezimanga zakho baba? Awuthula ubuke wena khehla lami, awuthula ubuke. Sekunjalo madoda amakhulu, sekunjalo bafana, kusile, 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 kusile makhehla amakhulu. Hawu. Livule baba, livule silibone Hayi, khehla lami nali. Kuze bengasho ukuthi Nali khehla. Angifuni ukhuluma into engekho khehla lami, ngizolivula impela. Uyalibona? Hayi, ngibona impela baba, ngibona impela. Number 1 sibone. Sibonge khehla lami. Uthi babili abantu bakwenza kwenza lento. Babili nje kuphela abantu abakwazi ukwenza lento. Abantu engenze okunye ngenze ngimusho ngegama. Kusina madoda amakhulu. Sekunjalo bafana. Uyalivala manje. Ngiyalivala ke manje. Ufuna nje lebhokisi le-empty lizogcwala umcebo. Kugcwala umcebo ke khehla lami. Njengoba bengingenalutho nje futhi uzogcwala umcebo. Njengoba bengingenalutho Hayi, baba. Alawa impela ke khehla. Hayi lutho baba, ngizoye ngizwe kahle namhlanje. Ngizoye ngiphume ngibhekile namhlanje, ngeke ngizwe indaba. Sekunjalo bafana, sekunjalo bafana, sekunjalo kusile makhehla amakhulu. Ngithi uma ufuna ukujabula, uma ufuna ukugwilika, uma ufuna ukuceba, woza la ekhaya. Uzoyibonela nje kuphela kagodola umnyama. Ungahambi ukhohliswa abantu, woza nje uzoyibonela nje kuphela. Hayi into ngizoye ngizwe namhlanje. Hayi ngizoye ngiphume ngibhekile namhlanje impela. Woza nje kagodola umnyama. Uzoyijabulela. Namhlanje ukuthi kwenzakalani lapha esigodlweni sikababa. Ngithi woza khehla lami uzoyibonela. Akube njalo madoda amakhulu, akube njalo bafana, akube njalo. Hey. Uyayikholwa into oyibona la noma uyikholwa baba? Hayi baba, ngilibona ibhokisi bengingenalutho. Ngifuna ukuyibona. Ubona into bengingenalutho. Nababukeli bayibukela mathupha. Nababukeli bayibukela. Ngifuna ukuyibonela mathupha. Size lapha kwathi ukuyibonela mathupha singezwa indaba esixoxayo. Akube njalo madoda amakhulu. Akube njalo bafana. Akube njalo madoda amakhulu. Akube njalo bafana. Kusileke bafana, kusile. Uthele nje ubala igama layo. Sibushebushe. Ah, sibesizwe namhlanje. Labe ngichazile. Sengiyayithumela ke leyo ndoda. Sengiyayithumela ke manje leyo ndoda. Sengiyayithumela kube njalo bafana bakhulu. Kube njalo madoda amakhulu. Siyathokoza bafana. Sibonge madoda amakhulu, sibonge makhehla amakhulu, sibonge, sibonge, sibonge. Akube njalo makhehla amakhulu, akube njalo madoda. Akube njalo. Usho ukuthi ikhona baba. Usho ukuthi sikhona lapha. Hayi angazi, ngizobona ngayo ukuthi ukwazile yini ukuyilanda. Hayi bo, wenze njani mayenze nje? Wenze njani mayenze nje? Wenze njani mayenze nje? Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe madoda amakhulu. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe makhehla. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Hawu. Njengoba ngishilo, uma ufuna ukujabula woza la ekhaya. Uma ufuna umcebo woza la ekhaya. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Hawu. Awu, benze njani abafana uma benze nje? Hawu. Benze njani abafana uma benze nje? Benze njani uma benze Usho nje? ukuthi iyaphela inhlupheko namhlanje. Kunjalo khehla lami, benze njani? Hayibo. Nenzani bafana? Nenzani bafana? Nenzani bafana? Uma ufuna ukusizakala uzoyithola ke inombolo yami izobhala nje phansi lapha. Ubusuyangifonela Usho baba, uze la ekhaya. ukuthi baba uGodwa umnyama uma ngifika kuwe ngizofuna lo mcebo. Ngifike ngikuthole. Hayi kusasa. Hayi phambi kwakusasa. Uma ufika ufika yonke into yakhe isi right. Uma uzoyenza into zala ekhaya. Into engike ngiyenze nje kuphela uhlanganisa izidalwa zakhe nezidalwa zala ekhaya uhamba nje usu right usugulekile. Baba ngizwa uthi awuwena wedwa bantu babili kuphela nokwazi ukwenza lezi imali. Ngabe uyiqinise kangakanani lokho? Ngoba hey lento ngiyibone namhlanje ngayibona mathupha uyenza. Sinababukeli sayibuka mathupha uyenza. Babili nje kuphela bakwazi ukwenza le. Le babili nje kuphela. Ngeke ngize ngikusho ngisho nangegama. Angikhuluma amagama abantu, babili nje kuphela abantu abakwazi ukwenza le. Usho ukuthi sakhona sagcwele phakathi lapha. Igcwele phakathi. Hayi. Hayi awuphinde uyikhiphe baba ngeke ngibuke. Nayi igcwele nje phakathi. Hayi, Nayi, hayi, baba, hayi. Igcwele phakathi nayi. Ungasondela mfana uzoyibona. Sondeza nje ikhamera uyibone. Igcwele phakathi. Hayi. Nayi. Hayi, ngiphuma ngidelile baba. Ngiphuma ngidelile. Sibonge makhehla amakhulu, sibonge bafana, sibonge kusile madoda amakhulu. Sibonga ngithi uma ufuna ukusizakala ngikhona, ngihamba yonke indawo, ngiyatholakala eThekwini, ngiyatholakala eGoli, ngiyatholakala mhlawumbe uyalingana, ngiyatholakala eManguzi, ngiyatholakala eMozambique, ngiyatholakala eTanzania, ngihamba wonke umhlaba mina. Usho ukuthi baba le mali nje mahle ngiyithathe manje ngihambe nayo ungipha izothenga. Izothenga njengoba ngichaza khehla lami, izothenga imali le khehla. Hey madoda. Hey, udinga ukuthi uthwale uma ufuna le mali noma cha. Akudingeka ukuthi uzuthwale. Udinga ukuthi uma ufuna ukuthwala siyathwalisa khona, kodwa ngibuye ngingam-advise ukuthi umuntu athwale ngoba kubuye kube nemigomo nemibandela. Usho ukuthi uma ngizothi ngisuka nje lapha ngisuka khona ngithi ngizofuna le mali ngifike ngiyithole ngaphandle kokuthwala. Ufike uyithole ngaphandle kokuthwala nje kuphela likhehla lami. Akufi umuntu, akukho umuntu. Akufi umuntu, akuchitheki igazi. Kuphela into oyenzayo uyajabula uthola umcebo wakho uhambe uphindele ekhaya. Usho ukuthi baba ohluphekile, uthini kumuntu ohluphekayo? Uthini kumuntu osexaye isikhathi eside ezama? Ngifonela ngisho noma uthi usuhambe wahamba badlala ngayo bekhohlisa, woza la ekhaya ngizokusiza. Hayi cha, ngiyibonele nala madoda engihamba nawo. Siyibonele mathupha baba. Uyenza phambi kwethu siyibonele. Ngeke size sihambe size sithi siyibonele mathupha Nkosi. Usho ukuthi baba ukuhlupheka nje uma ngathiwa nami ngiyakhokhoba ngezala phambi kwethu njengamanje. Kuphelile ukuhlupheka. Njengoba ngichaza kuphelile khehla lami. Hayi baba uGodo, laba babukeli bayizwele, bayizwele futhi bayibonele live yenzeka lento, nami ngiyibonele live ngofakazi baba uGodo. Kanjani baba uGodo? Ngitholakala ngenombolo, uyakwazi ukuthi ungithinte ungifonele. Inombolo zami nje zizobhalwa nje phansi, zimbili inombolo zami. Zimbili inombolo zami? Yeah. Zizobhalwa phansi lapha. Zizobhalwa phansi nje lapho uzokwazi ukungithola. Oh, inombolo yakho. Ungezi kumina-ke uma usazodlala. Sanesikhathi sokudlala ungezi. Awu. Cha, kuyathokoza baba, siyathokoza kakhulu baba uGodo. Sijabulile ngoba sifikile namhlanje, sacela ukuzoyibonela mathupha. Lezi imali ngihlezi kukhulunywa ngawe ngazo. Cha, siyibonele namhlanje, siyibonele live uyenza. Ngoba abantu abasathembi, yabona ngokuyenza live nje baba, sijabule kakhulu Nkosi yami.